Wena, unabuthi mthwala ngabona. Hawu, unabuthi. Nokuthi ngikukhombisa kahle, mina kwanisima mina. Suqhamile ngizokusiza. Okay, wait. Ngizokusiza ngendaba zasekhaya, ngengane yasekhaya. Mzingela ngiyacela ngicela ukuthi wehlise umoya. Ngicela ukuthi uma uzolokhu umemeza kanjena lento ngeke iziye phambili. Kufanele ukuthi akho into esikhuluma masizothetha, uzothetha ufake nezinto engangene lapha. Mina ngizile ngendaba kaSikhulu. Njengamanje ngize ngengane engifuna ulwazi ngayo ukuthi yafika kanjani kini lonto izongena. Khule kanjani nima yabo kunomuntu ongisizayo njengamanje ukuthi ngifuna ingane and sengiyasondela ukufikela khona. Ngiyacela ngicela ungayenzi lento yenza ngoba if ungibophisa ngizoqhubeka kanjani siqhubeke nalento esesiplanini ingane ngiyayazi la engalahla khona and ngathi sekusele kancane ukuthi ngithole no Yendo yaqala kancane ngephupho ngase ngizwa amazwi ekhuluma nami ngase ngizwa amazwi ekhuluma nami ngase ngiyavuka ngathi ngiyabuka ngibonisa saphambi kwami alinete ngathuma ngahla hey ngathuma ngahla angizange ngilinde ngathuma ngahla mngana ngathuma ngahla angalala kanjani I'm still going and no give it up hands up on the street when you see me now Buona sì. Buongiorno. Capire no. Ja, bitte. Hambe lo mna kutshena John uzwide kalanga phethe ngeke udlala umuntu osifazane. Lapha phela kwalotsholo lapha mfethu. Ahambe. Phezulu kwawo amalobolo lawo. Wena noma ngithi ngifaka u7 sengifike khona. Manaka ufaka u7 kuphi manje uye kubo. Phela bengizokwenza njani phela ngithi ufike wahamba ngathi ngiyamncenga ngambona mangiba soft ngambona ukuthi ayakayizwa lento lena nto ngisho mfethu umdedile kanjani wasiqanza vela suka hambe mfethu bengizama kumncenga kufanele ngenze njani ngibambe ngekani ya mfethu manje ukuya lapha na mfethu lapha bathini manje abazali bakhe bakubonile lalela ngaya mina ngumjebhuli ngaya ithema ngifika bra wami insizwa zangakhona bekhemba baye lapha nalapha bathi hawu uthi uzobuya naye ngithemba ukuthi ubuye naye ngiyakwazi phela bhuti awunjalo manje uyangixaka azilokhu ukhula nje yabo uyathamba mfethu yabo ngokuba soft ngifune into yakho cabanga njengoba ucabanga ngake ngithemba ngifika lapha ayiwaphuma umfazi wakhona yaba khona lento ukuthi ayibheke ngiyamthanda umfazi wami lo yabo lona yabona mfethu yazi mosokhuluma indaba uyazi ngikhumbuza khona umjida la bathi ubani usikhulu wayikhuluma le nawe ishoshela lo wakwakhe yabo lonto le manje uzothanjisa indaba ukuthi mfethu uphumile yabo akodwa phela bafo hayi mfethu hayi bhuti angiphoxa mfethu ngifuna ukuqala singakhuluma sikhulume nami ngibe nginephutha keep on waiting cause you know we're playing hard flows my nigga pulling up we got the money waiting up we're always feeding up we live a dream Molweni yaphi intombazana intombazana kanyongo ubekwa yini ikhwama lana Mayona ndlela ongamukela ngayo leyo angiyaqhela ingane sesikoleni izingane zisesikoleni angizonde kahle lento yakho kodwa bungeke ungibuza nje ngichaze awufoni uvela uyafuhleleka ingane ziyafunda kuyabhalwa manje sekumele manje mangize ekhaya kufanele ngifone sekufanele ngifone kahle ntombo sekufanele ngifone manje mangize ekhaya hayi konzakalani ukuchazele mina ngichazela abangazi mama ya ubuyeleni ngibuyile ngize ekhaya uzokwenzani uxoshiwe esikoleni no isikole ngicela ukuthi sehlise umoya qala isikole ngithethe side ukuthi ngisiyeke ngoba mama uyabona ukuthi kunzima nawe la ekhaya ungikhulisa ngedwa yonke into ngidinga kuwena kunzima nje kodwa ngiyakuthembisa wena usungibonela ukuthi kunzima ngeke ngasho into kunzima ngiyabona mama ukuthi kunzima yonke into ngifuna kuwena kodwa ngikuthembisa ukuthi into engitholile lizosenza ukuthi sikwazi ukuphila nawe ukwazi ukuphila hayi angizwa lento yabo nje ungenza nje ngiphathwe ikhanda ngizotshela ubaba ngayo yonke lento le ngoba nebaba akayazi lento uvela kuyafana futhi mama noma ngamtshela ubaba uma umtshela into izobe ngisiza ngani ngoba fanele ungikhulisa ngedwa ngisho khona kuyafana nokuthi akekho
iphutha ngisabathe ngiyazehlisa bese ngiyakhombisa ukuthi iphutha lami ngiyali-understand. Hayi ngabona ukuthi hayi akasi-understand isitaba. Wagcina engabuyanga. Akabuyanga. Mfethu wena okade ungineza imotivation mfethu yabo ngikhuluma nje ukuthi ngiyaphila mfethu ngenxa yakho mfethu wanginikeza amazwi wathi ngingaphila mfethu yabo ngiyaphila fanele ulead by example mfethu ungayenzi lento and futhi lesenzo wasenza mfethu ngisoze ngasikhohle yabo ngoba igazi lami lento ayenza mfethu ukubukhuzana angikhohliwe mfethu yabo lento yenza kukhulile wena zama ukuthi ulungise indlela zakho but le ndlela oyenza ngayo njengamanje uyaphuma mfethu elayinini uyaphuma mfethu elayinini angifuni uqamba amanga mfethu Emake bafu. Wena mangathiwa kwakuwena oseyicathulweni engikuzona njengamanje wena ubungenza njani? mina okokuqala nje bengengeze ngilale nomfazi wamfowethu ngeke ngilale nomfazi wami Hayi bafo shiya lokho. Sathi sikhuluma ngento khuluma ngenye into manje bafo. wena nje awuzame mfethu ukulungisa impilo yakho mfethu uzama ukuyilungisa mfethu awuzama ukuyilungisa Ubuzokwenza njani? Ubuzobuya naye nkani? Bazokubopha labafazi. Banamalungelo manje. ish Uthi angenze njani lesimo lesi? Mntaba bangathi siflathelwe idlozi mntaba ngoba nami lento uthi igazi lami manje lento la ngiyikholwa mfethu uthi ingane yami ngempela uthi wayilahla lomfazi lo uyilahla kanjani ingane yami mfethu yebo ngiyavuma ngalenza iphutha ngayiphika ingane kodwa manje umuntu usifana elahla ingane mfethu Buka-ke uyabona ukuthi unamacala akho njengoba lokukhomba mina ukuthi ngalala nomfazi kamfowethu. njengamanje umbuzo engisele nawo mfethu noma kuthiwa ngiyaqala ngiyacinga ke mina ngizokwazi ngani ukuthi wayilahla lapho leyo ngane leyo Angazi ngempela ngizona ngifuna usesikoleni noma kungenani ngale lento ohola ukuthi uyakusebenza uzongibuyisela zonke imali zami angeze ngimele nje lento ngifuna usesikoleni cala phansi hambe La uyoregister ikhathi nesesophela kusumuntu Ungene kwisimo esilandelayo. ngikhokhela imali. ngiyalibeka njalo nawe uyalibeka Cha ngiqondile ukuba kuhlaza kwena mama kodwa yabona mangase mhlawumbe uyahamba uyofunda uzoba mhlawumbe uzo-understand ukuthi lapha neThekwini impilo iyashintsha akuzona le ndlela othi ucabanga njengoba ngisuke ngifunde e-high school ngibuya ngize ekhaya ngiphinde ngilale ekhaya ayifani hayi ke ntombo anginandaba mina ngifuna ufundile ngoba ngeke uyijothe impilo yakho nizophila ngamatoho nami ngaphila ngamatoho kodwa ngikuthembisile nje ngathi into engconywana imfundo yifa lakho nje lapha kade asithina sonke sidalwe ukuthi sifunde mhlawumbe into ngalele ngilokho engikusebenzayo lizokwazi ukuthi siphile la ekhaya nawe uphile yini umuntu wakho usubheme ngoma no angibhemi kodwa isimo sempilo uma ufika kwezinye indawo ziyashintsha ngicela uku-understand lokho ukuthi angeke uzukuqonde ngoba awunta ngayeni bafunda uzongisiza kuyo asifani asiphuma emndenini ofanayo mama uyakwazi ukuthi sino kwezinye uzohlala wenzeni la ekhaya uzohlala wenzeni la ekhaya vele angizeki uzohlala kakhulu ukuthi nje ngifuna ukubona bese ngoba bese nginesikhathi eside engakuboni bese ngiphindela futhi etoweni lami ungibona ngizothi ngiyagula yini mina ngifuna ukuyofunda nje uzongisiza ngalokho futhi ngingathe ngulalela le nonsense yakho mina awucabangi nje kahle cabanga kahle ngabe yaphila nayo yona umbuzo engibuzayo angisakwazi ukulala ngithi ngicabanga lena Bafu. Yabo nje manje into esengiyicabanga ngive ngikhohle izo zonke inkinga ngikhohle umfazi ngifuna ukuyosindiswa manje ngisonto ngizalwe kabusha ngibe yiChristian. Ngifuna ngizovula isonto ngifuna kube wena ke ozongisiza lapha esontweni lami. Ngeke phela ngishawe inkinga ngapha nangapha idlozi lengiflathele. Yabona ke wendaba amasonto mfethu mina ngifunda indaba kusenza mfethu amasonto lapha nizofaka okholo ngiqonde ngazi kahle nenkinga mfethu mina into ngilungisa ngendlela mfethu miphuma esandle ngilungisa ngendlela Yabona bafu ufanele uzama uplan A mawungazama mawungahluleka uplan A uzama uplan B uyahluleka uplan A ubone ukuthi uzame isawusebenzisa idlozi njengamanje kusho wena ukuthi idlozi isijikele awubuke lo mjede lo buwasathi usothandweni yambona lo mjede ohamba lapha madoda uzokhuluma ngani nje yambona nje mfethu Ngiyambona yabo futhi kuyacaca ukuthi kuba neThekwini yakhe yabo kodwa naye lisazomnetha yabo la wathi kwa relationship kwa love yakhala yababa baba ayikwenziwa amtulengiwe la baba ugcine nini likhethe lizala wena mina siqala ukungibika lento yakhe manje ngizokhuluma lapha Okay, mapilo sebeyasikolo ngisafuna ukusalutha amajita la. Eish. Fuse kuba umjida wena. Amajita. Kamba kanjani? Hayi kugreen. Nazo. Ngishap mafiti. No. Wanjena nje kwenzakalani nawo? Hey kumnandi mathandweni majita. Yazi ngikubona uqhamuka lapho ukuthi nje wena manje uhlanyiswa lento umlilo wamaphepha mfethu indaba yothando mfethu shiya phansi uzohethe bafetha nazi yabo uthando alinani bafethu anake ibambe lapho usasitshena ngothando konje insizwa ubani phela seqala ukuyibona le ndawo hayi igama lami bafethu mina ngumzingelo Mzingelo ya Umzingelo
shwa igama liqanjwe unyoni hawu uyazibona ukuthi njani Machita nahlala kanje nabhoreka ngathi nje kumele ngabe nibeke i-drink la sithini ngani Machita bantu besifazane yini bantu besifazane kodwa manje ayikho futhi esingayenza hayi Machita nibambelani nizobamba i-drink awu Machita yalini intandaniso la bambani i-drink nina Machita awu sibongele sibongele sibongela iphinde ibonane sapsap ngisayobamba asemathandweni Enanje. Nanje. Ayibo. Yo mabengaboni ngiyaxolisa nxese bengaboni. Angikholwa nje ukuthi yenzeke into enjalo. Angikholwa ukuthi yenzeke into enjalo. Amanzi ngiyawakhokhela la ekhaya njengoba ubuye rest nje amanzi ngiyawakhokhela la ekhaya. Kwenza njani empela? Ucabangani? Ucabangani ngempela? Lokho mama kwenzeka iphutha. Wenzakani ngawo? Lokhu ubuyile nje ushintshile. Impela uzoyiphila vele ngokubuyile nje lena. Cha bakusibi ngenzeka iphutha. Awuzokwenza le ntombi ukuthi noma ubuyele esikoleni noma niqhubeka kuzomosha into zami lana ngoba nje mina ngazi ukuthi mina nobaba wakho lana wena nje uyofunda wena. Lo muzi ubona nje ngawuhluphekela. Nobaba kuseyindabeni la khona mangishana lo muzi kodwa nje amandla into usebenza kanzima. Mase ufunda ke wena sokufanele ngabe uzakhela okwakho. Umuntu uzenzela yena okwenza wawenzela mina uzenzela wena. Sasa mina ngizohamba ngimdala mangingaka uzosala uhlupheka ngani yami. Wena mhlawumbe uzobona ukuthi ngoba ekhaya kwakhiwe kunomuzi kuhle ubona ukuthi right uye kumsebenzi uye esikole ujaha umsebenzi nalo msebenzi angaboni ukuthi na njengoba ugqoke kuvele isisu nje imali uyihola uthenga izinto engangikwazi embahleni ngiyathengela zona uthenga stomach out uthi uthatha isinqumo sokuthi awubuyele esikoleni ngidinga imali yami. Ngizobuyela mama esikoleni. Kodwa njengamanje ngoba isimo sanjena ekhaya ngisacela ukuthi nami ngikulekelele ngasamthing. Uzongithiba ngifuna ngimile nje kulelo lokuthi umbuzo uthi ngithe ngifuna ukulekelelwa yini. Ngiyabona mama ngeke uzusho ngiyakwazi uyaqinisela nezinto kodwa ngiyabona ukuthi kumele nami ngifake isandla. Asazi ngento mibono ezakho. Kodwa mina ngoba sengadala dako bandayo. Ungabe ulishaya inithuna ntombi. Yenza into yekuphuza. Yenza into yokuphuza. Ucabange kahle. Ngizokubona nginemsebenzi ningafanele ngiyenze mina. Zulu uhamba kanjani lapho? Uyaphila kakhulu wami. ngiyaphila Abathi inkonzo endala abathi motivational speak. Ihleli kanje emgwaqeni iboke imoto uhamba kahle kodwa mfowethu usoqalile hayi mina ungomotivate mfowethu. Asimangikhumbula lelalanga mfowethu. Hey mfowethu waphuluma khona kodwa manje beyikhuluma mfowethu ayenzanga isenze. Yini zithini ozohlela nje emgwaqeni mfowethu? ngicabanga indaba yalo mfazi wona mfethu hlezi ukhala mfethu sonke mfethu sinenkinga mfethu lokukhala ngayo izithini mfethu uyabona nje kuwesi kakhulu yabo this time around kuwesi kakhulu lo mfazi ngiyomfuna kubo wangitshela ukuthi ngi-useless kangakanani wangitshela ukuthi uyondla mina la ekhaya wangitshela ukuthi usupporta everything enziwa la ekhaya uyena okufanele abe responsible for yona into engiyaziyo nje kumnikeza ipayipi ngineza ipayipi ngisathe ngithi ngizomcindezela ngepayipi hayi lutho lento yaziyo ke mfethu ipayipi kusizaphi hlezi utshela mfethu asihambe sesipani la ngisebenza khona mfethu ukwazi ukusebenza wena ungitshela hayi wathatha umfazi osebenzayo uphi lo mfazi osebenzayo nyama bafa ngiyabona manje amazwi ami ukuthi ayabuya manje izolo ningisho bafa ekhaya kufanele kube khona umuntu okhona ngithi maye ngekho umfazi kufanele kube khona mina mawuthi angiyosebenza sesale la ekhaya kahle mfethu yabona ngitshela kwakudala ukuthi umfazi kufanele nje ahlale ekhaya noma esebenza indlela kufanele inhloko kufanele nayo isebenze lokho ucela umfazi yabo manje sekwazi ukutshena manje yena uyakwazi ukuyimela yebo lonto leyo kwenzeka vice versa yebo sekwazi ukutshena ukuthi manje uyakwazi ukuyimela yebo lonto hayi mfethu ayikho lonto leyo Love is so the last nigga, baby, all the time. Hey. I wanna know about you, mean the baby, okay? My roots are rice, mama, mean I hope I was Njani? I just
Ngiyaphila, khuluma noNonhle. Sacela ukuthi uma uthola le message ngicela ukuthi ubuyele kumina. Kunento ebalulekile engifuna ukukhuluma nawe. Ngicela ungiphe ithuba uma ngibuya lapho. Kwamanje ngisasekhaya. Kodwa mawukuthi uma ngibuya ngiyacela ukuthi ungiphe ithuba lokuthi sikhulume. Ngiyacela kodwa bengifisa ukuthi kube khona into esikhulumayo. Noma emva kalokho ngathatha noma isiphi isinqumo. Kodwa ngiyakufisa kube sibe nethuba lokuthi sikhulume. Sibe ndawonye sikhulume umlomo nomlomo. Singasabi njengasekuqaleni. Ngiyabonga uma ungangenzela kanjalo. Okay, ube right. Ngiyakuthanda. Ngiyazi ukuthi ngigonile kodwa futhi ngiyacela ukuthi sibe nezinto esizikhulumayo. Kungabi singahlukani kanje uma ukuthi siyakhuluma kodwa ngiyacela ukuthi sihlukane sibe sesikhulumile. Akutshena mfethu wozosebenza mfethu yabona nje le. Buka manje uzophenduka isiyo manje uhambe uyomlanda le. Yabo manje uyangifundekela. Uphi nje wakho manje? Uphi mfazi? Mfazi mo. Akuthi msiyikhuluma ke le mfethu. Nje manje umfazi wenzakalani? Uyazi wenzani? Uyazi wenzani? Angifuni lesikhuluma kakhulu yalesi sifebe lesana. Yabona futhi la ngombona khona ngefu. I mean abafuthi bethu into ezokwenzeka. Kufanele ngikhulume nobaba into kumele yenzeke. Ngizohamba ngofuna inkomo zami zakhokhwa lapha. Yabona angikwazi mfethu lapha mina ngilobole umuntu osevele sukuhamba nendlamba ngokomdumlulu. Angikwazi mfethu, angikwazi. Kodwa nizama ukutshena wona mfethu nahamlandi wamlobolo la mfazi. Ingane zakho ikhokheliwe lapha. Ihamba kanjani indaba yengane yakho? Yabo ukuthi ubhedwe ngawudaba. Ubizothi kokhululiwe, uyamthukumbiza ngawo wonke amagama. Ukhotha ukubheka amaphutha akho. Lalela-ke. Fanele ufunde amaphutheni akho. Ngisese ungitshena wena. Awukwazi ungitshela ngamaphutha ami mfethu. Awukwazi. Abukho bonke abantu awukwazi ungitshela ngamaphutha wena. Ingane zakho ziphi njengamanje? Uhloko uyiprovidele ingane zakho. Zikuphi ihlala nomfazi? Hayi wena ayikho indaba yakho. Yabo wena ayikho indaba yakho. Uhleli la ingane zakho zile. Ingane zala kanqomalo zile. Kuba umfazi uhlolo nje uhlolo umfazi. Wena. Kade ibona into yakho kuvela ithamba. Uzobuza mina indaba ukuthi ubukhulile. Ungazongibuza bonke. Ukhuluma kahle impela ngoba ingane zami ngixakeke nje nginazo egcekeni. Wena iphe yakho. Oqala wayiphika ingane yakho. Awuboni ngani ukuthi ujikela abantu abadala. Wayiphika ingane yakho. Emva kalokho sihambe ngicela ungincengisa ukuthi ngikhulume noSimangela ngiyise ingane. Iphi ingane yakho? Ingane yakho ayikho. Ukuba budedengu wakho njalo. Mana bavukhuluma kanjani masukhuluma? Ukuba budedengu wakho ngiyakutshela ukuthi ufunde amaphutheni akho. Ukwazi ukubona into mayi-wrong. Ngiyakutshela mina ukuthi umfazi loba ngenza isiqiniseko sokuthi ngiyakhupha manje ngeBhayibheli awangihlubuki. Kodwa ingane zami nginazo. Wena umkhupha ukhululiwe waqhutshuka esandleni. Yabona into ekhuluma mfethu, yabona into ekhuluma mfethu. Mfethu yabona mfethu. Uwazi bese umfethu ukhuluma kanje mfethu. Wazi kahle futhi ingane yami ngiyayidinga mfethu. Uzophatha indaba yengane mfethu. Uzophatha indaba yengane mfethu. Funda amaphutheni akho baba. Mfethu hayi. In my mind, yeah. You got my kiss, baby, keep on smiling, yeah. Smile, baby, wow, smile. Angisafuna ukujola mina ngifuna imali. Thatha isenda sami ngiskiphele izimbali. Kube mnandi nathi sikwazi ukuflex idoda. Phela siyajola, lapho ngiyakubona. Plus uyangithola. Angisafuna ukujola mina ngifuna imali. Ngiyazi ukuthi into engiyenzile akuyona into ekufuneka ngathini akekho umuntu wesilisa ongayamukela into engiyenzile kodwa ngisho ukuthi ngalokho futhi ngingathini ngiyakucindezela ngoba ngithi nomunye umuntu wesifazane ngayenza awusaqhubeka isikhulu ngiyacela usangenza isilima namanje namanje usangenza isilima ngiyaxolisa ukuthi vele ngiyabo ngiyekile ungasebenzi manje kwenzeka iphutha ngiyacela ngiyekile ungasebenzi manje ngiyekile ungabi namanje ngiyekile boom mina ngiyafika wena you busy on the phone uncenga ngiyaxolisa manje uzongitshela ukuthi uyaxolisa kuphinde kwenzeke kanjani kodwa leli phutha yazi ukuthi mhlawumbe masingayilungisa into esingalo kunokuthi uhambe uyofunda amanye amaphutha umuntu angakawuyeki umculo ngayeki hip hop angishongo ukuthi uyekile ngizozama ukuthi ngikwazi ukuthi ngikusupport ngiye kuba indlela bengiyona wasekuqaleni Yendo yaqala kancane ngephupho ngase ngizama ukukhuluma nami